Awubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. I'm currently joined by the spokesperson of Isilo, uMntwana uSimphiwe. Uyaphila kodwa? Siyaphila msanakatha. Sibingelela nabalaleli emakhaya. Ngicela ungichazele kabanzi ngomcimbi wanamhlanje. Sizokwenzani la namhlanje? Lo mcimbi wanamhlanje umsakazo umcimbi obizwa ukuthi umkhosi wesivivane. Lapho kusuke khona omama beletha khona umhlanga esilweni. Ngoba siyazi ukuthi umhlanga isikhathi esiningi ulethwe izintombi ngonyaka September enyokeni. Kodwa lokho namhlanje kusuke kumhlanga olethwe omama sebekhulile. Nazi intombi engaganile kodwa esezineyingane zalithola ithuba lokuthi ilethe umhlanga. Kakhulukazi inhloso yakho kwasungula umntwana enkosi lo mkhosi lo. Umntwana enkosi indlovukazi ezala isilo lesi esikhona njengamanje. Ngodwa inhloso yakho kakhulu ukuthi abantu besifazane bathole ithuba lokuthi ke bahlale ndawonye, baxoxe, bafundisane, babukisane ukuthi yini engenziwa kusuka manje kuya phambili. Amakhaya bangaphatha kanjani kusuka manje kuya phambili. Kuba kuningi okuyaye kwenzima kulo mkhosi lo. Ngoba sibona umkhosi oqala namhlanje, uqala ngolwesithathu befika omama, kube olwesine kube khona abakwenza mhlawumbe uthola ukuthi ngoba kwenziwa nje kakhulukazi umnyango Sports Arts and Culture. Bayajima, bahlolwe nezifo ukuthi izifo egazini. Emva kwalokho uthole nokuthi sebeyafundisana ke manje ukuthi emakhaya ke aphathwa kanjani emakhaya. Bese uthi ngalelanga ngomgqibelo usuyilanga lokugcina kusesekhona ke indlunkulu, sekukhona ibutho, sekukhona abantwana, sekukhona bonke abantu, sekukhona nengonyama uqobo ngaleyo langa. Esuke sekuyona ke sizokhipha inkulumo yosuku, uyona sifundisa abantu ukuthi kulindeleke ini kuba khulukazi abantu besifazane. Ngiyathokoza. Ngicela ukubuza kubaluleke kangakanani ukuthi izingane ezincane zibukele kwabantu abadala kuze zibone indlela eqondile yaphambili? Umsakazi njengoba nje sazi ukuthi indlela ibuzwa kwabaphambili. Uma izingane zehlulekile ukuthathisa kubantu abadala kuyonakala. Uma uzokhumbula kahle nje ukuthi ababakade belusa phambilini bashiya bengawafundisela afanele belusa kanjani, imizi salifa ngoba inkomo ziyafa kuphele kanjalo ngomuzi. Kubalekile ukuthi abancane bafunde kakhulu abadala, nabo futhi abadala abawafundise phela abancane ukuthi kuzube indoda yakusasa uphila kanje, kuzube ube umama wekhaya ngakusasa, ekhaya liphathwa kanje, uyiphatha kanjani ukuze kusasa ube umama wekhaya. Hawu siyabonga, sesivala nje athi namazwi akho uthi abantu besimameke for this Women's Month, especially kulo mcimbi esikona namhlanje. Sesivala nje umsakazi, kakhulukazi mina ngabonga ingonyama ukuthi ilokho imile lapha isile sebuzile sashiya khona. Imikhosi eminingi kade yenziwa isilo nemicimbi eminingi kade yenziwa isilo sebuzile, akho ngisho wodwa ufile. Iyaqhubeka njengamanje ngendlela efanele futhi inesizotha okufanele benaso, futhi ibonakala idlondlobala kakhulu ukuthi abantu lo mkhosi lo abawuhambele ngoba kuningi sikufunda amasiko lo mkhosi lo, kakhulukazi abantu abangomama. Iningi ifunda abayitholayo nezeluleka abayitholayo neyala abayitholayo kuleli langa leli.